Kwi-subconscious mfethu kuhlala i-harmony, kuhlala i-peace, kuhlala i-divine plan. Kwi-conscious mind yakho la kuhlala khona i-discord, ne-fear, ne-doubt. Yabona abanye ngithe mangikhuluma lento izolo, ngabona ukuthi kunama-spirit vele asababambile adlala ngabo, asafuna ukubagcina bekulesi state abakusona. Lalela, umthetho wekarma uyakuphika ukuthi wena kube ukuthi izinto ziyazenzekela nje empilweni yakho, awukho involved. Under the laws of karma, the law of responsibility, ithi impilo yakho i-responsibility yakho inje uwe. The law of creation, you are participating in the creation of your own life. Yayizwa lonto, lokho ukunika amandla agcwele ukuthi mawufuna ukuthi uyishintshe, wena ozoyishintsha, ayikho i-savior ezoqhamuka somewhere else. Yabona mfethu, ungakayitholi into oyifunayo, yazi ukuthi zivinjwe uwena ne-carnal mind, conscious mind yakho enalento enayo. Yabona kwi-divine plan kukhona yonke into ekungeyakho, futhi ula nje by purpose. Wena vuma ukuthi umqondo wakho, vuma ukuthi izenzo zakho, vuma ukuthi wena ovimbe impumelelo yakho, kuvume lokho. Ungafuni ukuvuma futhi uzohlala unje. I'm telling you for free. Wena kunalokho ukuthi ulokhu uba yi-victim, uzozama ukuthi ngingenza kanjani ukuthi ngivule lezi zinto engizivale ngomqondo wami ngalesi sikhathi. Ubingelele u-changes akasha othi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona, futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Ke ongqongqozayo uyavulelwa, ocelayo uyaphiwa. Lokho ophiwe kona yiloko okucelile. Wena ucabanga ukuthi ucela ngomlomo nje kuphela. Cha, ucela nge-state of being, state of mind okusona wena. Iyona ndlela ucela ngayo leyo. Lokhu kukureceive in the third dimension leyo uphila kuyona. Leyo mpilo yosolo kuyona. Iyona nto ophiwe yona ngokungqongqoza nangokucela kwakhe emqondweni wakho. Okusho ukuthi state. Nawo bafethu abantu bazi ukuthi izinto kumele uzenze. Ngimzwile nje omunye ethi ama-bills awalindi. Ama-bills awalindi kwani? Ngoba umsebenzi okumele uwenze wena uwenze emqondweni. Yabo? Kusizana ukuthi wena ube yi-hustler, ube yi-grind, ube yi-pusher. Ungekho directed. Uya forcing things. Awukho directed. Awukho magnetized. Uya force nje into yenzayo. Wena zimagnetize. Yes. Uyayazi ukuthi magnetism ikhandeka kanjani. Kuba no electricity involved lapha. Yes. Kuba no electricity involved okuwukuthi ukucabanga ku-electrical. Yes. I-feeling i-magnetic. Lezo zinto zowu-2 izona ezikwenza ube magnetized for uhlobo lwempilo ethile. The whole Bible likhuluma ngefaith. Zuthi uvele indlela ongalifunda ngazo. It's either ulifunda as a history book, lukunikeza information, ulifunda as a history book, no literalize lapho khona ongakuthola vele abantu abaningi balithatha njenge history book, noma ulifunda ngokwe esoteric. Lapho ke lizokutransmuta, lizokutransforma, lizoba symbolic kuwena. Mawulifunda as esoteric liba symbolical kuwena, and likwenza utransmute, utransforme. Lapha la likuprovide information nje. Likhuluma ngefaith. Uthi wena la uma lingekho ngisho ichashazi elincane ele doubt yokuthi yonke into ya divine plan icreated for me, yimi la emhlabeni nginenkinga, la yimo nenkinga. Yonke into la in the divine mind, it has been created. Mina okwami ngingenza kanjani ukuthi umqondo wami umatch nalezi zinto ezicreatiwe for me, because uma ethena I create peace, I create chaos. Yes, I create darkness, I create light.
kusho ukuthi ngokomqondo wakho wena indlela operator ngayo nokwe state of being sakho indlela ekusona istate okusona si resonator ne dark le I created unqunquzile kwi dark wanikwa. That is the state of life oyithola kusona wena. That is the state of life wena oyithola kusona ngoba unqunquzile through your mind and wavulelwa. So now yours is not to say whether those things have been created for you noma wena ulena ulahliwe noma yonke lento oyitshela yona wena oyicreateile emqondweni wakho ngokuthi ungame wena ilwa nawo ukuthi ukwazi ukuthi ukholwe ukuthi yonke lento ikhona for you wena inkinga. Uyabona mfethu kwenze lesibonelo esipractical. Yabona kuyimanje yazi ukuthi awuwedwa awuhambi wedwa kunepower ohamba nayo okumele ukuthi uyithembe phela okwakho kuyithemba. Lokho ukuyithemba kukodwa kwenza uvula iminyango evaliwe, kwenza ukuthi uphe without fear yokuthi things are going to run out, because giving and receiving is the art of this life. Yabo ingane mangabe uthi hamba ngiyakubona ebusuku sakhula kusho njalo suka kule njengala ngoba emakhaya thina ngokwakhiwa nje kube uxhaxa izindlu ishonile usuka kwindlu yokuqala uyakule yandle ngale uphinde uyabuya uza ngala ebusuku uyasaba athi umuntu ngizoma la ngiyakubuka hamba uyangibona hamba ngiyakubona uyahamba wazi ukuthi uyakubona awusabi ngoba nje uyazi ukuthi hayi ungibhekile kanti asekho lo muntu usendlini uhamba uzubuye kodwa yabo kube kuthiwa nje phuma nje akekho ukubhekile bungeke buzokhala uyiginqe phansi bungeke, and as a result umenga uyithathe lento ubuye nayo. Kodwa ngoba uthe hamba ngiyakubona wahamba uyitshela ukuthi umile ukugadile kunale yanto ekhona ukwazi ukuthi awuwedwa, ukwazi nje kukodwa ukuthi awuwedwa, ukholwe ukuthi futhi awuwedwa. Qala nje bangakanani abantu abaqala izinto sebefailile. Yazi mfethu ukuthi into uyiqala vele sewufailile ngenxa yemqondo wakho, imentality yawo. Abanye abantu inkinga zibaswalowishile bethi bazama ukuyisolve ngenxa ukuthi vele iattitude afike nayo ivele uze ne losing mindset vele, ngoba akasitsheli ukuthi kunepower. Yabo mina njengochanges Akasha ngiyazi ukuthi mina uma ke mina ngaqala into ngiyiqala mina ngilwela ukuthi lonto leyo ngiyinqoba. Yabo mayifika umuntu kimi athi mfethu sengihlulekile la, bengisacela ukuthi ungenelele. Lo muntu loyo uthola ukuthi uthunyiwe kumthumile kumina lokho ahamba nakho phela kuya connect i-higher power kimi ya connect ne higher power ngale a connect yabo kwenye level eze kimi le higher power kimi izothi msize lo muntu. Mina bese ngiyayithatha lonto ngiyithathe ngiyigwinye lo problem ngiyenze yami bese ngiyithatha through. Yes, angize ngiyiqale ngivume mangabe ukuthi ngiyabona le nkinga le, not even ukuthi ngiyabona ngiyatshelwa ukuthi no, angithi ngishilo izolo ngathi mina the higher power will not communicate to you ngalendlela mhlambe olindele ngayo. Izo communicate nawe maybe not on a mental plane but on a guttural level, nangokwama intuitions and gut feelings. Angithi ngishilo lona. So ukuthi the gut feeling tells me ukuthi no man, you shouldn't be engaging with this problem. Don't even try to solve it. Yabo, because umqondo wakho awufuni ukuthi ufundise ukuthi wena uyafail. So don't even try, but the only way you can help this person is to equip yena ukuthi akwazi ukusolvela, because mina mangizokusolvela inkinga ngiqala ngiyigwinye mina kube yami so that izongicharge and then I go through. Yabo, kodwa ma ukuthi that's not the case, I'll have to equip you and then you go to the back, you back yourself. But when knowing ukuthi the problem is with you, when you are born uzalwe uyina vele. Namhlanje into ongayithatha la ile ukuthi konke kudaliwe, konke kukhona kwi divine plan ngawe, inkinga ikuwe wena awukwakho. Akona ukuhamba ushaya finder la, hamba ushaya black shoe change your shoe. Akona ukuthi ngingenza kanjani ukuthi ngisuse lama mental chains and blocks ala kimi ukuze ngibe magnet ngazi ukwazi kukodwa ukunika ifaith ephelele.